Anginibingelele umhlaziyo oyimele. Mana ungadluli. Cela ulike ufollow le host. Namhlanje asike sibheke amaphupho asuke athinta izilwane noma asuke avela ngombonakaliso wezilwane. Omunye uthi mkhulu nihleze ngiphupha inyoka ebrown. Ngaso sonke le nyoka uma ifika ngiyibona ayingilumi noma ifike ihlale nami noma ifike ibe la ngikhona khona. Leyo nyoka ebrown esuke ivela phezu kwesimo sento eyimpilo yakho isuke iqhaza ukuthi kuwe kunelibizo olukhona phezu kwesimo sento eyimpilo yakho olihamba nawe elidinga ukuthi usondelane nalo noma uhlangabeze ukuze ukwazi ukuthi lento ibese iyalunga phezu kwesimo sento eyimpilo yakho. Yenzeka ngesinye isikhathi uphupha inyoka eyelo. Ngesinye isikhathi lokho kusuke kukhombisa ukuthi kuvela idalwa zakoma kakhulu phezu kwesimo sento eyimpilo yakho ezisuke zihamba nawe. Le nyoka uma uyiphupha zizombili lokho kusuke kuchaza kuwena ukuthi kunezidalwa zimbili phezu kwesimo sento eyimpilo yakho. Kungenzeka uhamba ngomthandazi, kungenzeka uphinde uhambe nobudlozi, kungenzeka futhi uhothola ukuthi uzohamba ube nemlozi, ube nezithunywa. Konke lokho kusuke kuvela phezu kwesimo sento esuke ithinta imbala yalezi nyoka engishoyo. Inyoka emnyama isuke ibika kakhulu amakhehla noma isuke ibika amabutho phezu kwesimo sento eyimpilo yakho, kodwa kuyadependa inyoka uma izovela phezu kwesimo sento eyimpilo yakho ukuthi ivela kanjani. Inyoka emfishane lokho kusuke kuchaza isitha noma izitha eziseduze kwakho noma ezisondelane nempilo yakho kakhulu. Kodwa inyoka enormal noma ende lokho kusuke kubika idlozi kuwena, njengoba ngisho emnyama isuke ibika amabutho noma isuke ibika abantu bempi phezu kwesimo sento eyimpilo yakho. Omunye uke athi mkhulu mina nginokuphupha kakhulu noma ngiphupha kakhulu zinjaha ley'nyoka zindiza phambi kwami zifuna ukungiluma. Lalela lokho kusuke kubika kuwena ukuthi kunedlozi lakini elihambile layothengwa lacelwa emzimbeni wakho ukuthi sicela ukuthi sikushaye noma sicela ukukubulala noma sicela ukukwenza thizeni noma ntweni thizeni. Lokho kusuke kukukhombisa ukuthi sukuma kakhulu manje, impilo yakho isengcupheni ngoba kunabantu abalwa nesimo sempilo yakho, bayakulaya noma bayakuthakatha noma sebakucelile edlozini. Lokho kusuke kuyisixwayiso esisuka phansi kwamathonga asuke aphila phezu kwesimo sento eyimpilo yakho. Ngithokoze, ngicela ufollowe le host, uyilike, ningakhohlwa ngoMgcibelo lo esiya kuwo mhla ka-8 sinesiguqo esikhulu ethembisa la siyokhulekela khona abantu, la siyosiza khona abantu mahhala, free of charge, lapho abantu asebamoshe kakhulu imali ey'nyangeni. Inkosi mayinibusise. Amen.